Sawubona bazalwane. Ningazwile yini ngale ndaba yokuthi ukusebenza kanzima kuphela akulethi ingcebo? Akukaze kube njalo futhi akuyikuba njalo. Ucabanga ukuthi uma kwakunjalo, abasebenzi bezakhiwo, izisebenzi zasemakhaya nabathwali bezimpahla babengaba yingcebo yezwe? Iqiniso libuhlungu, ungasebenza usuku lonke uze ukhuluphale, kodwa uhlale uhluphekile. Kungani? Ingcebo ayifiki ngokukhandleka kwemizimba kuphela, ifika ngokuqonda nokulandela izimiso ezifanele. Ngizohlanganyela nawe izimiso ezine ezishintshe impilo yami, futhi zingashintsha nayo yakho. Ngikhumbula ngicabanga ukuthi ukusebenza okwengeziwe akusho ukuzuza okwengeziwe. Ngangikhathele kakhulu. Ngangisebenza kuze kube sebusuku, ngenza i-overtime, kodwa akukho lutho oluthile olwalushintsha. I-akhawunti yami yasebhange yayilokhu ingaguquki, impilo yami yayilokhu ihlale ifana. Ngangizibuza, kuyini okunye okufanele ngikwenze? Mhlawumbe nawe ufake lo mkhuba. Ukuzidela konke, ukusebenza ngaphezu kwesikhathi, ukushiya imikhaya yakho, konke lokhu kuthi uma uqeda, ube uhlale uzizwa sengathi usalindele, uhlale ukhathele. Kunjengokugijima esitebhini, ukunyakaza okukhulu, kodwa akukho ukuqhubeka kulokhu. Ngahlangana nemibhalo kaNapoleon Hill. Kukhona isiqephu esangibamba ngamandla, uma ukholelwa ukuthi ukusebenza kanzima kuphela kuyoletha ingcebo, uyaliphonsa. Ngalifunda kaningi leli binzana. Langicaphuna. Ngangizizwa sengathi ungade ulahle umsebenzi wami. Kodwa ngase ngiqonda, akashongo ukuthi ukusebenza kanzima akubalulekile. Ushongo ukuthi akwanele. Ukuthi ingcebo ayifiki ngokukhandleka, ifika ngokuqonda umgomo nokusebenzisa izimiso ezifanele. Cabanga ngabantu obuzazi, abasebenza kanzima, bahle, kodwa abanamagugu ambalwa nje. Abazali bakho. Abanye abazali bakho. Noma yini nawe. Iningi labantu lilokhu liphila kanjalo. Bakhulile bezwa, funda, thola umsebenzi omuhle, sebenza kanzima futhi konke kuzokwenzeka. Kuyiqiniso yini lokhu? Kusebenza yini kubantu bonke? Lokhu kwakuyikholo lezizukulwane. Kodwa akusasebenzi, mhlawumbe akukaze kube sebenza. Izwe lishintshile. Umbuzo awusiye ukusebenza okwengeziwe, kodwa ukusebenza ngokuqonda. Ungasebenza kanzima kwenye into engalungile, kodwa uhlale lapho. Udinga ukuqala kabusha. Konke kuqala ngoshintsho lwengqondo. Uma ingqondo yakho ikholelwa ukuthi imali ifika ngokuzidela kuphela, uyolandisa nje lokhu, izimo ezikwenza uzidele ukuze uthole okuncane. Cabanga ngabantu ababili abathengisa into efanayo. Omunye uhamba endlini ngendlu elangeni. Omunye uthengisa online, esebenzisa izindlela ezithile, ezifundile kumqeqeshi. Ngubani ozuzayo? Impendulo iyacaca. Akuyona into yokuthi ubani oqine kakhulu, kodwa ngubani oqonda kakhulu. Ngikhumbula indoda engihlangane nayo eChicago. Yayinabasebenzi ababili. Yayisebenza erestaurantini ekuseni bese ihlanza ama-office ebusuku. Ngangihlale nayo ngolunye usuku ngathi, kungani wenza lokhu? Yathi, yingindlela kuphela engilungile yokuphumelela ekuphileni. Ngangithule bese ngithi, uphumelele yini? Yaguqula amehlo. Cha, ayiphumelelanga. Inkinga yikuthi sivame ukuba nezimanga eziningi, futhi sikhohlwe ukubuzwa ngemiphumela. Ubuze yini ukuthi lokho okwenzayo ngumzila omfushane kubazo? Noma uma uphinda isimiso esidala esiye safundiswa othile owayeboshwe kulomkhakha. Ngikwazi ukuthi kukhona ukwesaba. Ukwesaba ukushintsha. Ukwesaba ukubonakala uvila. Ukwesaba ukuhluleka. Ukwesaba ukugxeka. Kodwa ake ngibuze, yini eyona? Ukugxeka ngokuzama into entsha, noma ukuqhubeka ekuphileni okunganeliseki eminyakeni engu-20, engu-30? Awudingi ukulahla konke ngesikhathi. Kodwa udinga, ngokushesha, ukuqala ukuhlela kabusha ingqondo yakho. Lokhu kuqala ngokuchitha umqondo wokuthi ukuhlupheka nokuncipha kubonisa ingcebo. Kungelona iqiniso. Ngahlangana nabantu abaye bashintsha ukugxila kwabo ekusebenzeni kanzima, futhi baphinde imali yabo ezinyangeni ezimbalwa.
Futhi ngaphezu kwalokho, babe nethuba lokuba nomkhaya wabo, impilo enhle nokujabula. Lokhu yiyona khululeka. Futhi khululeka yilokho okufanele ukufanele. Hayi ukukhathala, hayi ukulwa okungapheli, kodwa impilo lapho umsebenzi wakho unembophezulu, ulula futhi unomphumela. Qala namhlanje ngokwenza into eyodwa, yima bese ubona ukuthi amandla akho aya kuphi. Ukuzidela kwakho kuphi? Bese uzibuza, lokhu kuyangithwala ngempela lapho ngifuna ukuya khona? Uma kungelona iqiniso, mhlawumbe sekufanele uyeke ukugijima uqale ukucabanga. Njengoba ngikwenzile. Futhi njengoba ungenza nawe. Iningi labantu lisebenza ngokuzenzakalelayo, lizidela kukho konke, kodwa akulona ngqondo kwemithetho ebusa imiphumela abayifisayo. Futhi lokhu kufana nokuzama ukuwina umdlalo ungazi imithetho. Cabanga ukudlala ibhodi lapho abanye abadlali bekwazi ukuthi yini okufanele bayenze ukuze banqobe, kanti wena uqhubekela phambili ngokungahleliwe. Yilokho okwenzeka ekuphileni kwabantu abaningi ebumnyameni. Babasebenza, bazidela, bayazidela kodwa abalandeli lutho oluletha ingcebo. Yilokho okwenzekile kimi iminyaka eminingi. Ngangicabanga ukuthi ukusebenza okwengeziwe kuzoletha imali engaphezulu, futhi lokhu kwangigcina nginefutheko. Ngosuku olulodwa, ngifunda ngokujulile uNapoleon Hill, ngithole into eshintshe umbono wami phakade. Uthe uma ingcebo ifika, futhi ingafika ngamanani amakhulu, ayisoze yaba umphumela womsebenzi oluqine. Ifika njengomphendulo emigomweni ebekiwe nakukusetshenzisweni kwemimiso ethile. Lokho kwangithinta. Ngoba ngokuqala ngaqonda ukuthi angidingi ukusebenza ngokwengeziwe, kodwa ngendlela ehambisana nale mithetho. Bona, konke emhlabeni kusebenza ngemithetho. Ubukhulu yiyo imithetho. Umbane yiyo imithetho. Awukwazi ukuyibona, kodwa uma uzama ukuyiphika, uzohlupheka. Ingcebo nayo iphendula imithetho. Uma ungazi le mithetho, uhlala lapho, ungazi ukuthi imali ayihlali, kungani ibhizinisi alikhulu, kungani imiphumela yakho ingashintshi. Uma ngiqonda lokho, ngiyekile ukulwa nethite. Ngiyeke ukufuna ukulungisa konke ngamandla. Ngaqala ukugxila kulokho okwakwenza umehluko, isimo esifanele, esisetshenziswa kahle, ngesikhathi esifanele. Ukuzama ukwakha umkhumbi ophakeme phezu komhlaba ohluphekayo kufana nokutshala imbewu emhlabathini ongenamanzi, kubonakala kukhulu ekuqaleni, kodwa kuyawehliseka. Kufanele uhlalele ngaphakathi kwakho umbono wokuphila ofisayo, ungumfanekiso nje, kodwa uzizwe ngawo ngokujulile, uphinde ubuqonde, ububethelele ephusheni lakho nsuku zonke. Ngale ndlela, kungakhathaliseki ukuthi usesimweni sini, noma yini onayo noma engenayo, izinto zakho ziyaguquka zihambisane nomoya wakho omusha. Ngiye ngadlula ekuphileni okulula, ngingenalwazi, ngingenamfundo, ngingenalo iqhinga, ngakwakha umsebenzi oqhamuka emhlabeni jikelele. Akuyona indaba yomhlaba, kwakuwumsebenzi wami, ingqondo yami. Nangoku, nawe ungakwazi ukuguqula, uma uzimisele ukwenza lokho abaningi abakugwemayo, uhlole ingaphakathi lakho, ubhekane nezimiso ezikunqabela, bese ubhalela kabusha indaba yakho. Uqinisile, awukho kuqhekekile, uhlalwe yiminsethi yeswela, kodwa manje yisikhathi sokuziqeqesha kabusha. Ukuzikhandla akuyona isiliva, kodwa ukuqonda nokuqonda izimiso ezifanele, kanye nomoya oqondile kuyona. Ushintsho olukhulu luqala lapho ulahla imikhuba ebanjwa yiyo iningi, bese uqala ukusebenza ngokuhlakanipha, uhlela kahle, unomgomo. Uqala engqondweni yakho. Manje njengoba lo mbono omusha uvezwe phambi kwakho, ungayeki. Ividiyo elandelayo ezovela esikrinini sakho izokuholela ngokujulile kule ndlela. Uzothuthuka omunye umuqa ekuzizini, bese uqonda ukuthi ungaba kanjani okhulunywe ngaphambili, okungcono ngaphezu kwalokho obukona. Kholelwa kimi leyo ngu-one yenza umahluko omkhulu. Ngiyabonga ngokuba lapha nami. Siyabona evidiyo elandelayo.